Lusizi lodwa olwalandela emndenini wakaVilakazi emva kokwakhiwa komgwaqo endaweni yaseNkunzi eMnambithi. Ngonyaka ka-2021, uMnyango Wezokuthutha wamba inkwali ngemuva kwakaVilakazi ngenkathi kwakhiwa umgwaqo kuleya ndawo. Kuleyo ndawo kwasala umgodi omkhulu owaphenduka idamu elaligelezisa amanzi engenele kwaVilakazi okuyilapho kwaqala khona inhlupheko. Sivakashele kuleli khaya elihlala ugogo nabantwana basebancane eselasala nezindlu ezivuleke imkenke, ezinye esezishona phansi ngenxa yokugelezelwa ngamanzi ayeqhamuka kuleli damu elalivuleke ngemuva komuzi. Sibe sesihlala phansi nentombi endala yasilandisa ngomsuka walesi sigameko. Sasilele mntanami kwenye indlu. Kwasekuseni sekudibike kanje sihleli phakathi nempahla. Sase siyakhipha-ke impahla sesiyibuyisa ngapha. Manje nalesihleli kuyiyanethi ngenamanzi. Yayingcono lena esasihleli kuyo. Saphuma-ke kuleyana. Sase siza ngapha makusi sibhidlike kanje. Ngathi wasake sazama ukuthi sibathinte kwabantu abazofika. Mhlambe nabefika ngemoto babefika nje beyobona lapha babengangeni mntanami la ekhaya bebona ukuthi izindlu zibhidlike kanjani. Kodwa nje yamincika siphakathi sipheka nabantwana yileyana. Lena-ke nje-ke nayisiyawela nje ngokuqhubeka kwamanzi-ke angenayo nakuyo endlini-ke kuyo-ke noma ungabona la phakathi amanzi ayephuma phakathi endlini. Ethe ngalokhuza ayothi ngqi lapha emsamo iyawa-ke manje ubonda uqobo layo. Zavele zashona phansi phela nje obuyibona ibihlikile. Impahla zashona phansi zezingane nomakhelwane okunye bangikhiphisa ngoba sasibeke no-TV sakukhipha sakubeka kwenye indlu sakufaka kulenye indlu kusekuwa yona-ke manje kodwa-ke yona yasiphuma amanzi phakathi esasihleli kuyo. Sikhosele nje-ke kuleze khona ngoba uzuthi umntwana omunye nje-ke ohambile nje ngihlala naye kodwa la ekhaya. Uthi wegogo noma ungakhala uthini akho lisiza bazokusiza ngalo. Umakhelwane owazi ukusuka nokuhlala ngalolu daba uthi sinzima kakhulu isimo salomndeni. Lokhu kwaholela ekutheni bona bengumphakathi bazame ukuvula umsele ukunqanda amanzi ebebewabona ebulala umuzi. Bathi bazolungisa la lo monakala abawenze la wangenhla ngabo. Abangalungisa ngithi mhlawumbe akhona amavidwanyana ambalwe engwakhumbulayo engazi ngathatha obaba Malevo ngale nabanye sihamba lapha phezulu ngenhla kwaleza ihlahla ngoba manje njengoba ngisho aqhamuka le phezulu entabeni bese kafike emela yabo kanti ayingamile ayephuma ngapha komuzi amanye aphume ngapha base bemba kusho ukuthi aseza ndawonye saze sihamba umseleke lapho ukhona umsele sawumba lapha ngezandla nokubeke ezethu ukunqamuka angabi yabo namandla ukuthi ngoba cha izindlu ngabe ayisekho vele zona lezo. Emva kwemizamo ethatha isikhathi eside kudingeka usizo. Abezokuthutha bagcine befikile bezovala umgodi. Babe sebemba nomsele okwenzela ukuthi amanzi engabe sangena kwaVilakazi. Kodwa konke lokhu bese kwenzeka nje umonakalo ubusudalekile, izindlu sezonakele. Beza bafike bafaka ipayipi la. Kodwa mabelifakile ipayipi still amanzi kwakuthi awasezi kodwa kakhulu kodwa wona lelifakile alangawakhipha amanzi kuwasale. Laba phezulu nje khona nalapho futhi ukuthi angazi ngisenawo yini lawo mavidwanyana nje ukuthi ipayipi liphezulu idamu lilapha ezantsi manje alwakhiphi. Ngaphinda ke ngithi kulonyaka ophelileke usuzophela nje ngikhona ngibe sengiya lapha na futhi ngiqhubeka lapha na ngiya noma ngingasakhumbula ukuthi ngafica obani kodwa abaphela ngasuka nabo ngeza nabo la ngabakhombisa ukuthi kodwa lento niyayibona yini ukuthi isami kanjani na base ke beza ne TLB le uthukela
kodwa ngalapha phezulu kwa-transport. Beza nayo-ke njengoba-ke njengamanje bazamile ukuhlela, uma ninganyukela nje lapha nibheka ningabona ukuthi kusanokwenziwa. Bazamile ukuthi amanzi-ke mhlawumbe aye kuleli pipe, bawazamele ukuthi angabi saba yidamu, yabo, bawazama ukuthi ayozama ukuphuma kulela pipe. Kwaba kusafana nasekuqaleni. Njengamanje ugogo Vilakazi uphelelwe lithemba lokuthi uyokaphinda abe nekhaya elilungile, njengoba engazi ukuthi uzothatha ini ahlanganise nani ukubuyisela ikhaya esimeni esifana nesasekuqaleni. Ayi mntanami, akukho noma iy'ngane la singabikanga khona, kodwa uma ngabe nje ngikhuluma nje loko nje mntanami, uyabika uyedwa othi omunye noma ungabika kuyefana wegogo, vele uzizamele. Ngithi-ke ngizozama ngalayo mandla empesheni, njengoba ubona nje mntanami lesihlabathi ngisithenge ngemali yomama esidlaladlala nabo isitokufela, ukuthi uma bengishayele kule nyanga ngeke ngithele lesi, kule nyanga ngeke ngithele lesi. Angazi ukuthi ngisithela nje ngizosakha ngani nini.